Abantu kanje. Ngijwayela lona. Awusamthandi? No, sengi-right. Hawu. Eish, okay. Ima wena wala mina phambi kwabantu. Sengi-right mawakhe. Ungangibizi ngoma wakhe. Sengi-right. Ngikhombisile ukuthi la upstairs no. Usune-relationship entsha? No, angijoli ngi-right. Ukwatile? Hayi ukuthi awujoli. Hayi ukuthi awujoli. Unabo abantu wena besilisa. Ujwayele nabantu besilisa ngithi wena. Kusayimicabango yakho Cha, naleyo. ujwayele nabantu besilisa ngithi wena. Kusayimicabango yakho naleyo. Masukuthi imicabango yami siphuma ngale yangithi. Ngafike ngayibonela le nto leyo. Uyiphikile lapha ngaphandle? Abangani bami. Uyiphikile lapha ngaphandle? Oh, akazange uphike ngaphandle? Akaphikanga ngaphandle. Oh. Ey. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esiluza ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashelwe udadewethu nakanjani shuthi ukhona lo muntu usenhlizweni yakhe afisayo ukuthi baphinde bazame ukuxoxa ngeindaba zabo zothando noma ke singazi noma sowina noma cha kodwa ke sike sihlale sibuke ukuthi ngabe iyozala nkumuni. Sawona kunjani? Yebo ngiyaphila sisi yami. Ngiyaphila nami. Ngicela wazi igama nesibongo nala usuwakhona. Ngithando ngema ngisuka eMayville. Intusi yenkomo. Okay, ukhulela eMayville? Yebo. Oh, all right. Ngicela sichazele kabanzi ke nge-relationship yakho yakudala no-person wakho lo ufisa ukubuyelana naye. Okay, ubhuti ngahlangana naye sisafunda isikole. Okay. Sesino 3 years sithandana, sinomntwana futhi. Okay. Isizathu esingibeke la ukuthi ngifuna ukuthi mina naye sizama ukuthi silungise izinto njengoba ngahlukana naye. Emva kokuthi ngibe nezinsolo ngaye noma ngingenaso isiqiniseko kodwa ngifuna ukuthi ekugcineni yena kube yena umuntu oyikhulumelayo ukuthi lento engiyisolayo iqiniso ukuze nami ngizokhululeka. Oh, okay. Mhlawumbe wena wakhipha igama lokuthi asihlukane noma kwakuyena noma ithini into? Ya imina wakhipha igama ukuthi sihlukane besihlala sobo-2 futhi ngaze ngadecide ukuthi ngiphume ngibuyelele engangihlala khona ngoba sasihlezi sixabana mina naye so-2. Okay. Lo nto lengabona ukuthi okay i-affecta umntwana so ngcono ngishiye aqhubekeke nakwenzayo akafunanga futhi ukuthi angichazele akanginekezanga futhi impendulo lezi engangiyifuna engangiyilindele kuyena. Mhlambe ke kwenzakalani lento eyaze eyatshela ukuthi ungcono nquma ukuthi vele uhambe? Ya ubhuti ngambamba okay efonini yakhe ubeyithinte yami naye nami eyakhe ngiyithinte. Okay. So ngolunye usuku ke ngathola ukuthi ngathi ubhuti ubuyele abe busy nabanye abafana. Okay. Yeah. But ngambuza ke lokho wakuphika akakuvumanga wathi umngani wakhe and lo mngani wakhe lo yena umuntu ahlezi naye noma ngingekho endlini njengoba ngisho ukuthi sihlasi bo-2. Wayebuye kubuyena nje umuntu ahlezi naye amlethe endlini noma bephuma aphume naye. Masambile siyophuza futhi kanjalo. Yeah. The time esashela now that okay ubawashela umunye phela sekuyenzeka manje abantu besifazane bayishelele ukuthi uyena. Okay. The time esashela now the time i-relationship isanda kuqala yena noba-2 zikhona yini izimpawu oyibonile ukuthi ndlela thizeni yes ukuthi uyangithanda yena but u1 no2 no3 angi-understand ukuthi kwenzakalani kwakungekho nje ngakho sayesaba noma mhlawumbe wena unganakanga? Hayi akukho ngikusola kukho kwakusolisa. Okay. Ya kukho kwakusolisa ingakho namhlanje ngifuna ukuthi angichazele ukuthi usukaphi nalento yakhe ngoba mina sonke lesikhathi bengakuboni konke lokho. Usekwahlala naye phansi wambuza noma ugcine ngokusola nje wathula? Angikazi ngimbuze ngiqondise ukuthi kukhona into engiyaziyo kodwa ngangamtshela ngokuthi ngibonile something efonini yakhe waphika. Mhlambe ukhona umuntu wakubo obuseduze naye nikwazi ukukhuluma ngezinto zonke nje ejulile nge-relationship yakho
naye? Mhlawumbe sisi, mhlawumbe bhuti noma ba? Sisi wakhe omdala kunaye. Awukazi uzombuza usisi wakhe ukuthi uyazi ngempilo kabhuti wakhe? Lutho. Besikhuluma noma besokhuluma ngengane kuphela. Okay. Ngoba uthi wena wakhipha igama lokuthi ihlukanani. Pho yini eyenza ukuthi kube ufuna ukubuyelana naye? Samthanda. Usamthanda ne? Samthanda. Uyamkhumbula futhi? Ngifuna sikhulise nengane futhi. Leyo co-parent awuzingeni. Ngifuna sikhulise ingane siqhubeke sibe right. Okay. Okay, sivele simlande khona sizokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Umbone. Ngasilandelani. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibuza ngokuthi iLove Back. So ke guest yethu ivumile ukuthi ibe nathi and ngiyathemba ukuthi mhlambe sowina angazi kodwa nginethemba elikhulu because ngiyabona ngazuthi uthando lusasekhona kodwa ke asike sibuthi kuzogcina kuphi sabona kanjani? Ngiyaphila sisomjani. Ngiyaphila nami. Yini uthi uyaphila bhuti? Ngathi nginsizwa wongibhekile. Lungile ngicela kwazi isibongo nala usuwakhona. Ngothalento kaNgidi ngisuka eMeville. Ushlomuka. Yebo. Yamazi sengihleli naye? Yebo ngiyamazi. Nazana kuphi? Uma wenganyami kusukela nje. Okay. Kusukela? Kusukela nje Sazane High School. Oh, okay. Wagcina nje ukumbona noma mhlawumbe ukukhuluma naye nje efonini. Wakade ugcine nini? Ya, singesikhathi ukugcina ukumbona but efonini siyakhuluma. Oh, okay. Mhlambe ke angazi ukuthi uzizwa kanjani ukuthi uyambona manje. Kodwa ngoba mina ngazi lutho, ngicela ungichazele. Ufila kanjani ukuthi uyambona? Ya kona ngiyajabula ukumbona because singesikhathi ngamgcina and indlela esagcinela ngayo ayibanga kahle. Okay, umkhumbula Kakhulu. Oh, all right. Ubhalile ukuhlelo lethi Love Back and uyafisa ukukhulumisana nawe. So ngicela umnikeze isikhathi sakho, umnikeze indlebe yakho, umuzwe ukuthi ufuna ukuthini. Alright. Ngiyabonga, ngicela ukukhulumisana naye. Ngikulethela kwi-Black Life TV ngoba ngifuna ukwazi ukuthi okokuqala nje ngifuna ukubuza ukuthi ufila kanjani uphila nje kanjani after i-breakup yethu. Bengiphila phela ngoba ngumuntu kodwa uyazi nawe mama awukho lula ukuphila ngaphandle kwengane. Endlini ke usuhlala noba? Njengoba ngoba wangishiya nje ngisahlala ngedwa. Uhlala wedwa? Yebo. Mina nginento engi-understand ngawe. And namhlanje ngifuna ukuthi ungicacisele. Angisa-understand ukuthi ngibizwe ukuthi ngichazeni. Ngifuna ungitshele ukuthi uyini nomngani wakho lo ohlezi unaye lo engakubuza ngayo ukuthi le ndlela engikhuluma ngayo efonini nibe nabafana nobo2 isho ukuthini lezi zinto osukuzenza mangisuke ngihambe nawe esemaklabhini uthweka phambi kwabantu ube unentombi ngikhona mina isho ukuthini yonke le nto leyo? Ubafo ngicase kaningi ngichazela ukuthi sakhula naye ukhulela ekhaya ngenxa yesimo sakho ukuthi washonela abazali eli so bamthatha ekhaya wahlala nami so sikhule ndawonye nje awukho engingasho ukuthi kwenzakalani kanjani and understand mawubuza kwenzakalani. Okay, ngichazele kuloko ukuthi masisuke sinawe emaklabhini osuke uthweka usuke kwenzela lokho. Mina mama ngeke ngingadansa wena wathi awukuthanda ukusukuma udansi nani so mina ngeke ngingadansa. Khona yini ijongo elithwekayo? Hayi mhlambe indlela zabantu zokudansa ayifani. Ayifani. Angithi ambona ke ukuthi namanje uyathweka. Uzokudida nawe kodwa buka futhi indlela ahleli ngayo. Usayimisela ngokuthi ube naye uma wengane zakho kwezothando? Ngiyimisela yakho sisona. Okay. Awuyiphiki leyo yokuthweka? No, ukudansa okunormal not ukuthi Wena awudansi uyathweka, awudansi. Mina ngisuke ngidansela nje njengawo wonke umuntu emaklabhini. Yena indlela abona ngayo. Okay, wena uyibona into wrong ngawe? No.
Uthanda ubulili obubodwa? Ngithanda yena uyazi naye. Okay. No mina ngifuna ukukhuluma iqiniso. Akukwazi. Uma ubhekile wayenezinsolo nje enjalo. Njobe esho nje ukuthi njoba sihamba ama-club shuthi angazi. Nokumngani wakho understand. Umngane wami ngiyakuchazela ukuthi uyimina sakhula naye nje. Okokuqala ekubuza kanje umngane yakho. Njoba ngisho nesami uyangixaka ukuthi why ukuthi angaze indaba asingayikhuluma efonini lento azangibize size. Okokuqala kodwa ekubuza. Upho yini ungathuki? You are relaxed. Ngenye level. Noma ufuna ngize ngisho ukuthi efonini ngaficana kuyona leyo conversation yakho nalowo muntu loyo. Ngaficana. Phela mhlawumbe ukhona kuzobonise ukuthi wena vele lento engisolayo ikhona. Wafica ini? Ubhuti benalo mngane wakhe lo wakhuluma ngayo ukuthi ukhule naye. Babuye basendelana izithombe futhi benqoma. Okay. Uqinisele? Hayi lokho angeke ngazi kodwa lokho akusho. Awazi ukuthi ngikuze wathi, ngeke ukwazi ukuthi ngikuze wazi. Angikaze nithandelane thoma kanjani? Hayi siswami angikhumbuli mina. Uzayisenda ubani pho? Lo mngane wakhe la khuluma ngayo ukuthi Umngane wayesendile efonini yakhe. bobabili bayasendelana. Yena nomngane wakhe ba exchange izithombe ezikanjalo. Bobabili. Uthi akakwazi lokho. Yini yenza ukuthi pho mina ngize ngithuthe kwakho? Wena wangitshela ngithatha isinqumo sokugcina ukuthi mina nawe siyahlukana. ngihlezi ngiyibuza nami. Angithi ngoba ngase nginabo ubufakazi. Kodwa wawuphika njengoba namanje uphika. No ngempela ayikho lento mawakhe. Into engayazi leyo. Ngenze ukuthi mhlambe yena wasenda ngangavula angazi mina kodwa sikithombe ngayo. Uyazi uyazwakala ukuthi uqamba amanga. Angikwazi ngempela. Uyabonakala futhi uqamba amanga. Mina ngicela ukuthi uvumeke ngoba ngifuna ukuthi ngithathe isinqumo namhlanje. Wena wasithatha isinqumo. Yisiphi isinqumo ufuna usithatha njengamanje? Usho ukuthi wena right ngokuhlukana kwethu. No, angekho right ngoba ngifuna manje isikhulisi ukuthi ngathatha isinqumo. Yini engiletha la? Ngithi ngilethwela ngoba ngifuna ukuthi mina nawe silungise izinto. Singayilungisa izinto. Ngesilungisa izinto ungangitshela iqiniso. Awukho ngifihlela wena. Kukhona ungifihlela wena. Ngempela asiswami angisazi manje ngenze njani. Uchaze kanjani? How come uthi mhlambe ngenze ukuthi wasenda ubhoti wena wangavula kodwa uthi nisendelene shuthi nesakhe isithombe sike sasendwa and ngicabanga ukuthi uniyashare ifoni yena bathu and noma kuthiwa niyashare angibone engasenda isithombe sakho komunye umfana uhambaze. Mhlambe ngenze ukuthi mhlambe izithombe suke siyisho ukuthi asisolwandle into kanjalo. But olwandle akukhunyulwa. Ngikhuluma ngezithombe zeni la ninqo. Hayi ngempela ngazi ngempela. Ngicabangani? Uthe usamthanda uthe ufuna ukuba naye futhi and angiboni ukuthi ubuzobalela kwishow ungakufuni lokho. Na kanjani uyakufuna inhliziyo yakho yonke. But manje uyaphika. Akazimisele ngokuvuma. Akazimisele ngokuvuma. Mina engingakusho ukuthi namanje mangathiwa mhlambe anganoma uyiphethe ifoni yakhe. Uyiphethe ifoni? Kodwa No siswami ngishilo. Ushilo ifoni? Yebo. Okay. Azivumelekile ukukhuthuza? Hayi kungikhuthuze naye. Angiboni sengayi into engenzeka leyo kodwa nje ngishiye emotini ifoni. Imoto lemnyama? Yebo. Oh hayi inkinga singakudedela uyethatha. ya ngoba nje lokho akwenzayo nalomuntu lokho nalowo mngane wakhe lo akakufihli. Angazi noma wenzela mina yini ukuthi ngibone ngicaciseleke ngiphenduleke ngoba yena akafuni ungiphendula. Ngiyacela usithathele ifoni.
No, hayi. Angiboni ngempela kungenzeka lokho. Shuthi ikhona-ke into oyifihlayo. Because uma ngabe wazi ukuthi ayikho yonke lento akubuza ngayo, na kanjani ubungeke uze ube nenkinga yokuthi uthathe ifoni emotweni. Hayi. So ubona ku-right ukuthi umuntu wakho angasala nemibuzo engangozulu ekubeni usafuna ukuthi nibe right noba u2. Kodwa akekho right kulokho akubuza awumphendulanga. Yena into engimele yenze ukuthi nje angithembe, angangicabangeli. Ngeke ngize ngikuthembe wena ngabe wenza into leshiwe ukuthi uthathe ifoni yakho ngoba ngisho mina ukuthi wena leyo nto leyo awuyifihli. Ungakufihla konke kodwa ngeke uze ukufihle lokho kwenzana nalo mngane wakho. Njengoba ngichazile And nje. nginesiqiniseko sokuthi lezo izithombe lezo kazi uyidelete. Into oyicabangela wena. Angicabangi ngiyazi. Kuzokwenzalani? Ngicela ukuthi alande ifoni. Ngiyacela ulande ifoni futhi. Noma sithumele umuntu akulandele. Ya uye kulokhu uphikisana nathi sinikeze ifoni ngoba ngisho uyazi iqiniso into ngisho akakufihla akwenzayo. Uphela akafuni ukuvuma ngomlomo wakhe. Oh ingakho wena ubizile ungibizile emakhamereni. Ungasangikhulumisa ngicela silande ifoni, ungasangikhulumisa ngicela silande ifoni, ungasangikhulumisa. Ayikho ifoni uzoyilanda mina. Ayithabona ke. Kanti yini mekuwukuthi akukho lokho athi wakubona, yini pho ungafuni ulanda ifoni? No. Since nje Ukhona into efihlayo? No, ayikho into engifutha. Ikhona. Manje pho indaba ungafuni ukulanda ifoni. Ukuba uyazi ukuthi ayikho into efihlayo ngabe awunayo inkinga yokulanda ifoni, ngabe uyamnikeza abheke ukuthi mhlambe wayephupha lento asiwayibona noma uqinisile yini. Ngoba uyachaza ukuthi uyakwazi ukuthi awudelete unjalo. Ingoba uyathi uzohlambalazeka. Mhlawumbe kuba ngibizela Akumele phela ukuthi kwaziwe mina kuphela lo. O inkinga amakhamera. Waye engakhulumi nami azangibizela abantu. Okushuthi mengindedela noba uthuni emotweni niyobheka nobabili akekho umuntu ozonilandela nekhamera ungavuma ke lapha. Hayi. Mhlawumbe ngenzeka sisona. Okay, ithi nginikeze isikhathi ngicela nihambeni nobabili. Mbukela bekhaya siyabadedela manje ukuthi bahambe landa ifoni boba u2 noma kuthiwa bayilandike bayibukela lapho emotweni bengezi nayo la cause ubhuti unenkinga lokuthi akafuni kubona akafuni ulandelwe camera uma ngabe emotweni. So I think ku right ukuthi abahambe boba u2 so balinde baze babuye usisi uzositshela ukuthi kwenzekeni. So ngicela hlala kanjalo. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV. So ke sebebuyile ke emotweni and angazi mina ukuthi kwenzekeni bengilokhu ngihleli nje la ngilindile kodwa sona sibe side isikhathi I think u25 minutes uhlanganile nje bengakabuyi. So angazi ukuthi mhlambe bebesabheka izithombe noma bebe ne conversation yabo bodwa angazi ukuthi kwenzekeni but sozwa nathi sonke ukuthi igcina ihamba kanjani into. Ngicela ukuqala ngala dadewethu time off eminyango emotweni and kwase Ya ugcine ngivulelile ifoni. Okay. Ifonini mangifika akusekho lokho engangikubonile mina. All right. Sekukhona abanye abantu futhi engingabazi. Okay. Abanye abantu Ya engingabazi. Okay. So nje ubona ke sesithatha isikhathi singaka. Bese siqala phansi futhi sixabana leyo nto leyo. Yabantu labo bangabazi. Ya. Mhlawumbe ubulilo obunjani labo Abantu besilisa. Abantu besilisa. Ngeke uzumbone egxile kubantu besifazane. Ngeke. Okay. No, sampela ngiyazwana nabantu angeke vele ngizwane nabantu besimame kuphela. Okay. So usuwayidelete ithombe? Bese ngekho vele izithombe. Shuthi wayephupha. Angazi ngibona. So manje ithini into mhlambe ngabe nisanayo inqubekela phambili senizoba right futhi phinde nithandaneni khulise umntwana ithini into? Lo ukuhamba kwakhe vele ngakhombisa ukuthi isikhathi sokulonga imlandela ngizolonga ngiba isicefe vele. Akasale sevele sihamba sihlanganiswe ingane nje. So njengamanje nje mina siswami angisafuneli ukuthi sizongihlanganisa naye into ezohlanganisa nje ingane. Okay. Mhlambe izathu? No. Sona nje isona sizathu leso bengamela sangilandela abantu kanje. Ngijwayela lona. Awusamthandi? No, sengiright. Hawu.
Eish, okay. Ima wena wala mina phambi kwabantu. Sengi-right mawakho. Ungangibizi ngoma wakhe. Sengi-right. Ngikhombisile ukuthi la upstairs no. Usune-relationship entsha? No angijoli ngi-right. Ukwatile? Hayi ukuthi awujoli. Hayi ukuthi awujoli. Unabo abantu wena besilisa. Ujola nabantu besilisa ngithi wena. Kusayimicabango yakho Cha, ujola nabantu besilisa ngithi wena. Kusayimicabango yakho Mase ukuthi imicabango yami siphuma ngale yangithi. Ngafike ngayibonela le nto leyo. Uyiphikile lapha ngaphandle? Abangani bami. Uyiphikile lapha ngaphandle? Oh, akazange uphike ngaphandle? Akaphikanga ngaphandle. Oh. Ey. Kwazi kwanzima ke. And okunye ke ubhuti imali abeyisebenzisa ukuthi ondle ingane. Uyithatha kubona labo bantu lapho. Wazi kanjani? Ngikutholile. Akukho la isebenza khona? Bebamba ama piece job. Okay. And akazaza shodise whenever udinga imali emncane. Ayakazi. Okay. Njengoba sekuthole namhlanje. Ufila kanjani ngayo yonke lento le? Ngiyazi kusase ibhomu kwamanje. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi ayikho into sayicabanga vele nje but Ikhona njengoba esho nje ukuthi asafunda ukuthi emhlanganisa nami. Okay, so uyamvumela sho kanjalo and then khulisa umntwana. Hayi into engizoyenza ngeke ngize ngimbambe njengoba seyivezile futhi wavuma kumina. Angazi ke ukuthi yini esimvimba ukuthi avume ke manje la phambi kwamakhamera. Ngoba phandle uvumile ukuthi wena khona vele wenza nabantu besilisa. And awusayidingi into ezokuhlanganisa nomuntu wesifazane. Hayi ngoba wala mina wena awusayidingi into ezokuhlanganisa nomuntu wesifazane. No angisayidingi nje into enayo mamakho. Awuyidingi into ekuhlanganisa nomuntu wesifazane. Hayi. Kunzima ke lokho kucabangayo. Kunzima. Usazophinda uncengekele ilanga noma mhlambe sokugcina. Kuyaphelela nje la njengoba beshilo wena sithathile isinqumo. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usineze isikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi usilalele, ngiyabonga nje ukuthi sikwazile ukuthi sikhulumisane wasamukela. Ngiyabonga. Alright. Mbukela lapha ekhaya, nizibonelele nani ukuthi kuphelele kuphi and akukho mnandi Nkosi yami kubhlungu, kunzima. But ke ziyenzeka vele izinto ezikanje, akuyona into entsha. Kuyikona ukuthi ke mengakaze ziyenzeke lonto usukuthatha ngenye indlela. And ngiyafisa ukuthi sesiwamaphole enhlizweni abe right, akhulisa umntwana wakhe. Mhlambe ngiyenzeka ngelinye ilanga ngithola umunye umuntu oyoba ilento ephezulu ekhekheni enhlizweni yakhe. So siphetha la uhlelo lwanamhlanje. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye you.